Uyakhuthuzwa yini umuntu ngamehlo? Aphucwe konke asale nezimbambo ziphelele. Kwabakwazi ukubala, zazingelona yini ugwetshe ekuqaleni? Bathuleleni abagcina izimfihlo bengasitsheli ukuthi isibuko sinobulili, ukuthi kuyenzeka ukwazi ukuzibona komunye, kanti umuntu emunye mbili mhla kudwetshwa imisipha yomhlaba wawukhona yini isifazane ndini? Pho kungani ngibone umhlaba wonke ufingqiwe lapha kuwe na? Nguwe yini lona wesine owabonakala esithandweni isithandwa? Lamalangabe angqondisa isifuba sami ebukhoneni bakho ayobhulwa ngubani? Hlobo luni lokusha lolu olungenandaba namini nabusuku? Ucabange ngomuntu usakusiphonsa eweni, uzinikele emzweni, uthando kasiliyonqaka yini? Kuchazani ukwehluleka ukuzinqanda ukumoyizela kwabacubungula amavaka? Hlobo luni lovalo lolu lokucabanga ngomuntu mawala, qede ube nesibindi esiyingcosana? Kungani makujule kakhulu enhlizweni kube yihaba emagameni? Uchazwa kanjani? Uchazwa kanjani lo muzwa ojule kangaka ngamafuphi? Zithini izibalo ngokuchichima enhlizweni? Imuphi umehluko phakathi kokuminza nokuba sothandweni wedwa? Ngiyakuphulukiswa kanjani mhla ngithola ukuthi sinodali asiguli isigulo sinye? Ukhona yini lapha osewulibele umbiko wami kamuva ukuthi mina ngiyigogogo? Ngakho-ke ukushoda nokuchichima kuhlangana kanjani? Ngoba wena mntakwethu uyikho konke umdali owayekufisa ngomuntu. Bonke ubumsulwa ngemumva kwesigameko. Imfudumalo ye-Edeni ingeqhathaniswe nesakho isifuba. Msuka wephimbo likaThixo mhla idala konke ngezwi. Uthando lwakho lingemumatho yilomkhohliso oyinhliziyo. Uyimbangela yokushintsha kwezinsuku. Uyiwindi lingavulwa ezulwini lapho kufihlwe khona ubusha bukaMoya Engcwele. Uyicebo lokuqala mhla kubunjwa isibeletho, umzamo wokugcina owaba impumelelo ekuthungweni komculo. Uyikhasi lenkazimulo lingakadatshulwa langabe lomphefumulo. Uyizibongo zikaThixo mayengena emgangeleni. Ubuhle bakho themba lenhliziyo buyafakaza ngomdala wezinsuku. Siza kwenze njani ngalenhliziyo yami ekuthanda zonke izinsuku? Zinamandla yini izintaba masiqhathaniswa nesamba senkambo yakho? Ubuza isihlava, ikhwibi lingacosha icathama. Lungabuye lundize yini uvemvane bangase lubone eyakho imibala? Nakho seliyize izulu kimi emva kokuba ngilunguze embhoshongweni wenhliziyo yakho mayini yobumnene. Mbalamuni lona oyiwo? Wabunjwaphi isidalwa esingenacala? Ngizakukhokha ngani mina sichaka ngecala lamehlo ami ukugqolozela? Ngiyakuphenduka uBhathimewu lapho lezi zibuko zenqaba ukuphinde zibone emva kokuba zibone wena. Uncumo lwakho lungase